khona i-conviction enganeni ethi ubaba uzwile. So how do I bother about something that I have told the Father? Angikhathazeki, he heard. Angikwazi ukumtshela kuye kuthwale mina, angikwazi ukumtshela kuye kukhathazeke mina, angikwazi ukumtshela bese kube mina futhi onosizi. Uzwile. The moment my daughters tell me what is required of them, baqhubeka nento yabo, bakhohlwe ileso sicelo, baqhubeka nento abayenzayo until the appointed time. They know that when we come before the Father, He will meet our needs. Manje ke nina niyamtshela nifunde nimlekelele, uyamtshela uphinde uyambambisa. No. Because let me try and work on this statement that He heard you. It is not only when He answers you. Look to the book of Daniel. This guy, Daniel, uyazila 21 days praying, fasting. Uyathandaza. Abatadisha iBhayibheli. Lengelosi abanye bathi yafika ngomhla 21. Mawutadisha kahle no, yafika eseqedile ukuthandaza. Sephelile 21 days. Abanye bathi ngolanga la 23, abanye bathi wafika ngelanga la 24. My figure ingelos. Listen to the statement of the angel. The angel says, Daniel, from the first day when you prayed, we heard you. Waziwa ngelanga lokuqala hlawuthandaza. Kodwa impendulo ayifikanga ngelanga lokuqala. Ukufika kwempendulo kusho ukuthi bangizwa manje. Bangizwa the day ngabeka idolo lami emhlabathini. No. Wazwi. Oh man, niyobazama wami. Angase ngavele sivale la wonke umuntu athi uThixo ngizwile. I thought since there's nothing moving, I thought angakazwakala. I thought I must work more hard. I was saying yazi from that day ngambiza wangizwa. Uthi akwenze kulutha kushonto. Ngelanga ngimbiza wangizwa. I'm content that I have called on the Father. He has not moved now, but I'm glad my matter is in His hands. He's not doing anything for now, but I'm glad I have called on Him, and this thing I know, wangizwa. As His prophet, your prayers were heard. It doesn't matter that the answer hasn't manifested, but your prayers were heard. Before you know, kuyofika ingelosi imemezela ithi ngosuku lokuqala. Izawumemezela ithi mhla waqala waguga, we heard you. Work this thing. Ezulwini ba awukaze waguqa kwangezwakali. No, ngithi awukaze waguqa. Noma ungangazizwa kodwa abasezulwini bakuzwa. Noma abantu bangangakuzwa kodwa ezulwini. Manje keep on working this thing. Oh shada. Sudi keep on working this thing. Ulukushone kamereni. Oh sanmai. Lungisa lolu daba ngoba ezulwini wena lodwa izwi lakhe lawela phansi bakuzwa. Manje futhi uthi mawuyibuka imeko yempilo uyibona igolozela bose uthi I don't mind ngithandazile. Izinto ziphakama uthi kodwa sengithandazile. Izinto zikusabisa ukuthi kodwa sengithandazile. Imali ihamba uthi kodwa ngithandazile.
ihlobo sehle uthi kodwa ngithandazile. Ngizawuthandaza mpostoli kodwa ngithandazile. Ngani watshala yonke imeko yakho uthi kodwa into engiyaziyo sengithandazile. I see what I see, but I have prayed. I am content that my matter is in the table of the Lord. Angeke ngisaye emuva, angeke ngisahlehla. Kimi la ngithandazile. Ngithandazile. Akwenze lutho para mngani. Ngithandazile.